Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kunzima kowesifazane odlwengulwe wesilisa oneminyaka engu-28 maqede wamgwaza enqwaba yamanxeba wamshiya ethi ushonile. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanibula khona le video. Mangoqala usijoyinele likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda. Ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ngizocela ke usilandele ku-Instagram @zwide_media. Kusasenzima ukwamukela kowesifazane odlwengulwe maqede wagwazwa inqwaba yamanxeba bamshiya bethi ushonile. Owesifazane wasezonke izizwe ekuruleni uthi wahlasela owesilisa ngezi-21 zikaMashi maqede wavuka esibhedlela wahlala amaviki amathathu. Uthi bengiphila ngokudayisa emgwaqeni ukuze ngikwazi ukondla izingane zami ngiphinde ngikhokhe nerent emkhukhwini ebengihlala kuwo. Lo wesilisa engimaziyo ngidlwengulile ube nokufika la engidayisela ngakhona. Kwesinye isikhathi bengike ngimuphe nokudla esho khona ukuthi uhlala ehlathini njengoba wasolwa ngokubulala umuntu. Uthi kwesinye isikhathi kubefika yingaze ngala engidayisela ngakhona bengigcine ngimupha ke ukudla ngingabi nankinga. Ugcine seqala izimpawu zokutshengisa ukuthi uyangithanda. Ngabe sengimtshela ukuthi cha uyingane futhi ke lokho akufunayo ngeke aze akuthole njengoba ngemdala kunaye. Kodwa kube ngathi isimo sibuyela kwesijwayelekile. Kuthe ngelinye ilanga ngasuka la engidayisela khona ngayokha amanzi kwenye izindawo ngasehlathini. Nakuyila ngidibane khona nalo wesilisa wangikhiphela umese maqede wangidlwengula wabese ngigwaza inqwaba yamanxeba wangishiya ethi ngishonile. Ngibese ngiphaphama ngakhona ukutotobela ngasemgwaqeni. Nakuyila engithole khona usizo ebantwini bangiphuthumisa esibhedlela. Uthi bengathembi ukuthi lo muntu engimsize kangaka ngelinye ilanga engangijikela enze umkhuba obuhlungu kangaka njengoba manje angisakwazi nokuzenzela ezinye zezinto futhi ke kunzima ukudlula kwalesithombe engqondweni yami. Okhulumela amaphoyisa uTsepo Sekelela uthe wesilisa oneminyaka engu-28 uboshiwe maqede wavulela icala lokuzama ukubulala. Ibhayile ke akakhonanga ukuyithola. Uzovela enkantolo eBoysens Magistrate Court ngomhla ka-12 kuMeyi ngalo icala lokuzama ukubulala owesimame yaphinde amdlengule. Lezi ke bafethu indaba ezibuhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.